Mashudula Ncengane Shezi. Ngiyabonga kakhulu dadewethu. Ngicela ukuphendula umbuzo wakho mfokaMnomiya kini kuse Vryheid. Umculo ogeja isikhathi angifuni ukuqamba bami ngithi ngeke sadlala noma somxosha cha ngoba uzolekelela uze ngenhloso nothando kodwa sizofaka lo osekhona esikhathini sakhe ukhona omunye osazogeja sibheke lo gap agcina athola ithuba bese yadlala angifisi emcimbini Kiss Before Maskandi Experience kuyokhona umuntu ozosuka kude afike angaperform ezazi ukuthi ebeseshawe isikhathi emgwaqweni ziningi iy'moto kwenzeka noma yini kodwa ngalokho angisho ukuthi nginikeza amaqhinga okudoja kubaculi cha ngiyabonga mfowethu njengoba sengidlulisela kuyoni ozodlulisa amazwi okubonga um uyolisa uyangithethisa. Ngicela ukuxolisa. Ngiyaxolisa ukuphazamisa nisaxoxa indaba zethu. Ngicela ukunibingelela nonke, ngihlukanisa ngey'gaba zenu. But ngenxa yesikhathi ngizogoqa konke. Ngizokwenza okuningi-ke njengamanje. Kuningi engizokwenza la. Firstly, ngizocela ukuqala ngokubonga. Sicela ukubonga bandla bonke abantu abaphumelelile lana baza bazosisaphotha. Siyabonga kakhulu. Siyabonga zonke iy'ntatheli ey'khona. Sibonge ama-sponsors, sibe nayo iGetze Energy drink basponsorishile today. Sibonge abasilekelelile even with the venue preparing and everything. Sibonge osisi uNomthane ne-team yakhe abelekelelana nayo. Sibonge iphathi ebalulekile msho abantu abala abaningi bazele iphathi ebalulekile lapha egcineni. Sicela ukubonga ithole isipho Deco and Catering. Siyabonga kakhulu basilekelelile. Ngibonga abaculi abakhona. Hey bhuti ucula njengami. Yazi ngiyafuna ukuthi ke nawe athola kimi. Ngibonga u-MC. Ngizothi ngicela ukubonga uMashudu ngoba akazi u-MC namhlanje. Bese kuthi abanombuzo noma ngabe kuthiwa ufisa ukwenzani, xhumana no-Kiss Before, uno-Facebook, ukunenamba kodwa right kungcono umbhalele on Facebook. Bhala uyamessage ubhale yonke into ofuna ukuxhumana nayo. Or else you can search uYoliswa Biyela then whatever ofuna ukuyisho sizolekelelana ngakho. Ebese ngizocela sponsorships, ama-sponsors bandla siyacela, especially amakhosi, sicela nawo uku-include lapha. Can they please include themselves? Nabantu noma ngabe ibaphi abangasilekelela ukusponsorisha lo mcimbi, especially umcimbi osemakhaya. Ingakho ngithi amakhosi asiwabale ngoba iwona kakhulu abantu abasemakhaya abadila namaciko kakhulu. So siyacela nabo bengenelele ukuxhasa lo mcimbi. Siyabonga kakhulu wonke umuntu ophumelelile. Bese ngiyabuya ngiza ku Mr Birthday Boy. Can you please stand? Akayizwa ke le nto oyishoyo. Akuyona bo birthday man, umuntu ozalwa akabi man bakithi. Birthday. Okay. Can we please sing for Beyonce? UBeyonce. Cela siculele uBeyonce Nkosi yami, happy birthday Beyonce. Let's start. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Uzosipha ni ikhekhe. How old are you now? How old are you now? How old are you now? Siyabonga. Musukhala. Isisu siyashesha manje. Sengathi ngingasika nje sidle. Kodwa nje phezu kwabo bonke abantu abalendlini ngiyabonga bafowethu. Kodwa ikhekhe sengathi ngingalidla nosisi wami uMashudu la kuphela. Kodwa ke ngicela ukudlulisa amazwi okubonga bafowethu. Ngoba ngathi sekuphelile ngobe besikuzele namhlanje kuyoli engakaqedi abazokwethula, kodwa ngicela ukudlulisa amazwi okubonga kakhulu Kiss Before. Ukuthi engenzele into enhle kangaka bafowethu, bengakulindele entweni yakhe azoyenza bese efaka nami phakathi. Kiss before ke ufana nomuntu ngimbona ngathi siyalingana ngendlela okwenzeka. Kwesinye isikhathi kubalulekile ukuthi umuntu umbonge esaphila, ngoba amagalelo enza awenza kuwe bese eshonile, mhlawumbe ufisa ukuthi ezwe thothi akasezwe. Khona-ke nobhuti lapha, ubhuti uthi mdala ngazi-ke, kodwa uyena wazi umfowabo kaKiss Before impela esendeni kumama nobaba. Nansi insizwa lapha empofu nje eduze kwentombi lapha esiqolo. Hhayi impela ubhuti lapha kaKiss Before, siyabonga futhi ukuthi ube khona. Ngiyabonga nje Biyela futhi okwenzile ukuthi uthole nanti ikhekhe. Hey, lensizwa ingenze into enkulu bafowethu, engakulindele lokho ekwenzile. Biyela kufana nomfowethu kimi ey'ntweni ey'ningi. Ukuvela nje kwami kwegama lami kwanensizwa yakaKhumalo yakwaNongoma yenze kwenze kwenzeke okuyiyona eyangithatha, ngase-ke ngiyahlubuka endleleni ngathatha ukubiyela, kodwa sisesonke. Wangithatha ukubiyela-ke, hawu, ubiyele phansi phezulu, seyabambisana-ke nomuntu okhona njengoba sengathi uyena engiphila naye kakhulu. Kodwa-ke ngiyabonga Biyela mfowethu, uNkulunkulu akwandisele, sengathi umcimbi wakho ungahamba kahle nakho konke nje okwenzayo. Ngiyabonga.